Sibingelele ababukeli kwikhasi Sihumusha Amaphupho. Iphupho, imiyalezo okanye izibonakaliso esizikhonjiswayo ngesikhathi samanje noma isikhathi esizayo ngekusasa lethu okanye ikusasa labantu esisondelene nabo. Asibheke ukuphupha uxova inhlama. Ukuphupha uxova inhlama kusho ukuthi lindela impumelelo ezayo oyiphiwa ngabadala. Kokunye kungasho ukuthi kukhona okhulelwe noma ozithwele osondelene nawe. Uma uyixova kodwa kukhomba ukuthi inhlama yakho yonakele, kungasho ukuthi kukhona okungahambi kahle kuwena. Kungasho futhi ukuthi kunesidingo noma kufanele wenze isithebo sabantu abadala, kakhulu abantu abadala bakomalume. Kodwa-ke iphupho nephupho lingasho okwahlukene kumuntu nomuntu depending on their current situations in life, nokuthi iziphi ezinye izinto ezivelile kulo iphupho. Ngiyabonga.